Let's get indaba zo-1 KZN TV ifundelo samukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli naze ihamba phambili usuku namhlanje. Ubhungwe ngeyokuvakasha eThekwini ubaba kwelokudlongula indodakazi kanti balindeke ulubofuzo ukuze bangcwabe. Umasipala ithe ukuthi usukulungele ukusingatha umcimbi omkhulu iDurban July ozoba kulempela sonto. Lo mcimbi ke uzodala amathuba emisebenzi angu 5000 kanti ke awakulonyaka ungaphansi kwesiqubulo esithi Ride the Wave. Ingqepho obumnandi indawo zokulala kungezinye zezinto eyikwazi ukuhlomula ngesikhathi salomcimbi. Obekomidi lezokuthuthukiswa komnotho nokuvakasha ngaphansi kaMasipala iTheku uthe zokuphepha zizobe iqinile. Namhlanje besizothula iDurban July esilindele kuyona makufike abantu abangu 45000. Lawo bantu aba 45000 silindele mangabe kube khona imali engena emnothweni weTheku e271 million. Bese kuthi 670 uzoba kwiGDP. Kube khona 5000 wamathuba omsebenzi azokwazi mabe khona on the event. Okungaphezulu kwaloko ezokuphepha iqinile bazo abantu bakithi bephephile. Kunemigwaqo esiyivala esicela ukuthi basibekezelele abahlala basendaweni ngoba senzela ukuthi mangabe uqhubeka iDurban July kungabi khona isikhathi labantu bakithi beba nokuphazamiseka ngecongestion traffic bafuna basebenzise ezinye indawo nemigwaqo emibale kade ngiyibalile eqaleni. Okunye okubaluleke kakhulu siyafisa ukuthi bonke abantu abezeThekwini bazi ukuthi le event esisoyenza njengamanje izoshiya umlando ongasozo wakhumbuleka ukuthi kwakhona into efana nale before ike bakhona ngoba imlando okunye besikwenza ngaphambili kuncane kakhulu nesokwenza njengamanje ngoba siyinyusile nenamba masikhumbule kade zikhona ngonyaka odlule bezincane kulalezo soba nazo njengamanje. Abahleli bomcimbi bachaza kabanzi ngesibalo samahashi azobe egijima nangezinye inhlelo ezizobe zikhona ngomgqibelo. 18 horses will take their place in the starting stalls with 2200 meters separating them from legendary status, each looking to claim a lion's share of the 5 million rand prize money on offer. This year we have a return match between last year's winner Winchester Mansion with Kabela Masinyani aboard and see it again who he beat by a nose last year. Iziko lezindaba liphinde lathola ithuba lokuxoxisana nabathungi abathole ithuba lokubukisa ngemsebenzi yabo. Uma kwesingaki uzokhombisa ngomthungiso wakho kwiDurban July. Well, Durban July is the first time. It's been a great experience, very exciting, very challenging as well. Got the unyaka wokuqala nje 2024 competing in the Durban July or showcasing in the Durban July. Uma ungayichaza nje lengubo ungathini nje kumuntu oyibukayo? Oh wow! I mean, but there's a lot going on. I wanted to play with a lot of things, colors, gathers, pleats, layers, volume. Ingathi yakubamba women nje yabo girl iphinde futhi ibuye kancane. So I wanted you to just babucabanga theme and it just links when you look at the dress, riding the wave. But we want nje kube ngifuna ukuthi immediately you can just see kuyahambiselana. Kati ulinganisela ku270 million amarandi umnotho kulindeleke ukuthi udaleke kuyona lempela sonto. Ngutebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Lihlehlisele kumhlazi inhlanu kuncwaba icala lomsolo odlengulwe ingane yakhe njengoba ke bevele kwesibili inkantolo eMantshi eDumbe. Lo msolo ke uveza ukupha ke akasaqhubeki nokufaka isicelo sebhayili. Abomnyango wezenhlalakahle eDumbe baqinisekise ukuthi ke bazomelekelela umntwana kakhulukazi ngokumlekelela ngokwengqondo noma ke ukumeluleka ngokwengqondo njengoba kuvela ukuthi ke umsolo waqala ukumnukubeza esemncane. Lihlehlisela umhlazi inhlanu kuncwaba icala lomsolo odlengula ingane yakhe neminyaka engu17. Umphathi kaDSD eDumbe Princess Manyanga uthi isisulu sihlele endaweni ephephile kahulumeni. Ingane sakwazi ukuthi siyithathe siyisendaweni ephephile endaweni kahulumeni engeke ngikwazi ukuthi ngisho la kwabe indaba kodwa siyayisiza ingane ngokweluleka ngokomqondo iyakwazi ukuthola yonke ama services ukuthi ingane ikwazi ukusizakala ngoba ilimele kakhulu ngokomqondo ngoba isehlakalo lesi ingane uma ngabe isisho ithi senzeka incane isize kakhulu manje yaba neminyaka ewu17 okusho ukuthi lento isilimaze kakhulu ingane emqondweni. Siyangenelela ke kakhulu njengomnyango wezenhlalakahle nanokuthi sizosupporta enkantolo icala lihlehlile namhlanje
lihlehlile bekusuku lwesibili namhlanje luhlehlele umhla ka5 August sizoba khona futhi sizobona ukuthi ubulungiswa buyenziwa kuleli cala lihlehlele ukuthi kusekhona uphenyo abasafuna ukulwenza abezomthetho nokuthi ke umsolwa uye wayisho lo yena ukuthi uyaxolisa akasaqhubeki nokuapplyela ibail esikuthokozela kakhulu ke lokho ukuthi uyalibona iphutha lakhe futhi uyabona ukuthi umphakathi awuhambisani nalento eyenzakalayo. Kanti usomlomo womkhandlu waseDumbe uthi bazoqhubeka nokweseka umntwana njengomkhandlu. Sizolinda ukuthi ilungiseke ngokomqondo ngokusebenzisana nama-social worker bese umkhandlu nawo uyasondela sibuke ukuthi ingane ihlala kuphi ihlala kanjani ishoda ngani inani ukuze umkhandlu ukwazi ukuthi uyisize lengane ukuze nasengqondweni ilapheke ikwazi ukuthi iqhubeke nempilo. Khona manjalo unobhala wesibaya samadoda ukhuze lesi sihlava njengoba silulaza amadoda aseDumbe. Cha ngithi nami angizoveza ulaka lami structure samadoda ukuthi sizokhuza umhlolo okhona siwubona wenziwa ngamadoda omubi osilulazayo nathi ukuthi cha uyasehlisa isithunzi sizokhuza ukuthi hayi awufanele wenzeke siyakhuza emadodeni aseDumbe ukuthi makhona amadoda aseDumbe awenza lo mhlolo nje asiyacela ukuthi bawuyeke mubi uyasilulaza kanti akululazi futhi uyona lo muntu osukenze lonto ululaza nathi singamadoda noma thina ama-sectors esimela amadoda sizokhuza ukuthi impela mubi cha mubi impela siyakhuza siyacela ukuthi umthetho nawo udlale indima yawo kulolu daba olukhona manje. Aqhubeke ngokunxusa obaba ukuba bengaphela amandla ekunikezeni izingane zabo uthando. Asingakiyeki ukuthi sibonge obaba abathanda izingane zabo nabayinakekela izingane zabo bengabe sebebona ukuthi mhlawumbe izehlakalo ezinjengalezi zizokwenza ukuthi bangathembakali bese bephelelwa amandla ukuthi bathanda izingane zabo. Siyaqhuquzela kakhulu ukuthi obaba babe khona empilweni zezingane. Thobeka Dladla izindabeni ze1 KZN TV ngiseDumbe. Udinga-ke isipendula umndeni wakwaNdlovu eMthwalume esigodini saseMakhoso ogunise kunezimo lesifundazwe KwaZulu-Natal abafuna ukwenza-ke ulibo ofuzo ukuze bangcwabe indodana yabo isidumbu sayo esidove emakhazeni kahulumeni. Ngokusho kukaKhumbuzile Ndlovu uthi uSiyabonga Ndlovu oneminyaka eyi-16 wahamba nabafowabo ekhaya beyobhukuda olwandle wabeke isemenzi. Ekhuluma nezikole zendaba uKhumbuzile uthi isidumbu bahlonze emakhazeni bagcoliseka ukuthi-ke umntwana wabo ngakho-ke abasazi isidingo sokubambezeleka kokudedela kwayo ukuthi bangcwabe. Uthi udidekile futhi ufuna izimpendulo umndeni wakwaNdlovu eMthwalume esigodini saseMakhoso njengoba amaphoyisa engafuni ukudedela isidumbu somntwana wabo oneminyaka eyi-16. Ngokusho kwalomndeni umntwana wabo wahamba nabafowabo ekhaya bayobhukuda olwandle wabe seminze shona kanti isidumbu basihlonza baqinisekisa ukuthi ingane yabo. Ngithi umfowabo omncane uyangena uyakhala uyasho ukuthi yena uSiyanda usihambe nolwandle. Then from lapho ke sasukuma ke sama ukuthi siyocela omakhelwane siyareport ukuthi yena kwenzekile inkinga le. Then ngababuza ukuthi bona mabesuka la bezalana benze njani kuqala bathi bona bahambile baya komuzi oseduze kolwandle bacela usizo. Then baphindela nomkhulu wakhona olwandle bathe mabefika bafika bangasamtholi sebebona uyi1 yena engasabonakali. Uthi abakazi balithola usizo lomaphoyisa kusukela umntwana edukile emanzini. Amaphoyisa waze afike enhlobo asikaze size sithola uncedo since Friday until Tuesday lasigcine khona ukuyolwandla asikaze size sithola uncedo. Lokwazi kwafika omunye umlungu lo uthi uzodive emanzini mefika usidobela amamephu phansi usitshela ubungozi ubungozi bezilwane esemanzini wafuna ukulikhipha ukuthi ngeke aza risk yena ngempilo yomuntu ongasekho ngabantu bakhe. Wasitshela ukuthi umntwana siphathe isithombe sakhe and umntwana kalimalanga ngaleyo ndlela ulunywe ushaka ngapha esayidini. Lento lesema sifika lapha yana into enganjalo. Okuchaza ukuthi leli phoyisa leli licase yalo but alikaze lize lisibone kwaleso sidumbu. Uthi abakufisayo beumndeni ukuthi bafihle ithambo labo ukuze bakwazi ukuphola. Abantu masingena nje kwathiwa nje uyi. So leli phoyisa labona yonke into lavuma. Sathi thina sifuna udokotela osheshayo but is not allowed. Sifuna nje into esheshayo ngoba size samchazela kayena usayitshena ukuthi hayi ukuthi masifuna ukwenza iDNA test sifuna ukuthi mhlambe yenziwe yibo thina sifuna ukuyenza sizosikhokhela yona. Imizamo yokuthola ukuphawula kwamaphoyisa
ubheka ukuthi lo mndeni ungasizakala kanjani imizamo iphunzile. Lo mbiko benwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemthwalume. Asike setolo sibe siqhubeka nazindaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukele indaba ze1KZN TV nazi ihlokwana kuyizona ehamba phambili. Ubhungwenge yokuvakasha eThekwini ubaba kwelokudlongula indodakazi kanti balindeke ulubofuzo ukuze bancwabe. Sekulindwe umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kwaZulu-Natal ukukhipha ke incwadi egunyaza uMduduzeni imthethwa njengenkosi yesizwe sakaMthetho empangeni enyakathoni likaMthaniya. Lokhu kulandela ukuthi umndeni waseNdlunkulu yakulesizwe uvumelene ngazilinye ukuba ke asithathe lesihlalo okulokhu ke sashwa nguyise inkosi Ntembe yabathethwa Mthethwa ekhothame ngo2017. Kulokuza inhlansi yethemba ngobukhosi besizwe sakaMthetho empangeni enyakatho likaMthaniya njengoba ke lesizwe solokhu sagcina ukuba nenkosi ngonyaka u2017 ngenkathi kukhothama inkosi Ntemba yabathethwa Mthethwa. Umndeni wakulesizwe usuhlanganileke waqoka uMduduzeni kaNtemba yabathethwa Mthethwa njengokuyena othatha lesihlalo. uNyambose uthembisa ukuhamba ezinyathweleni zikayise. Kubantu bakwaMthethwa akuningi engikulindele kubo. Ngoba ubaba lo ozala mina umuntu okwazi ukuphatha isizwe ngendlela ebenomqotho ngendlela esimanga. Umuntu ubephethizwa ngobukholwa bethi mayibona ebese emthandazweni ehambela lesi sizwe makukhona ngasakuboni kahle. Engingakucela nje mina esizweni ukuthi ayibambisane isizwe neNdlunkulu basebengikhiphe lobala sibambisane nabo. Ngoba mangibabuka nje lapha eNdlunkulu ngibuka nami ngizihambela kunomsindo weindawo. Indawo zabo ziyathathwa uma ubekwa nje ukuthi uyobekwa ubekwa induna lapha kuba nokhamba ubekwa ngalo kwenziwe yonke into yesizulu ukuthi uyabekwa la kubekho nomakhelwane ubekwe. Kodwa manje engikuthola emahlebeni nami akungiphathi kahle ukuthi abantu sebeyaphucwa lezo indawo. Kuthiwa lezi indawo kuthiwa uhulumeni uthi asekho umuntu osenendawo manje uhulumeni uthi indawo sokungenkosi. Asikwazi thina eNdlunkulu lokho ukuthi umuntu abantu bephuca indawo zabo. Kodwa ke engakubuyisana nakubantu kufanele nabantu bebambisana neNdlunkulu ngoba bangena ngenxeba abantu laba abenza lokho ukuthi bephuca indawo. Ufike inkosi kusikela indawo ithi nansi indawo ebese kwezwakala wena indawo usuyidayisa mhlambe o50,000 ngiyakanikisa mhlambe usuyidayisa into ethizeni thina eNdlunkulu ububekwe ngokhamba yabona wabunikwa ukhamba wenziwa wayimahlane encane wena wasubona ukuthi wena kungcono wena iNdlunkulu beyisiphukuphuku yabona bingaboni bisidayisa wena o80,000 indawo asikuvumi lokho eNdlunkulu indawo ngakho abangamunca abantu indawo zabo ngoba thina la eNdlunkulu kuyasikhathaza lokho ukuthi sizwa kuthiwa sekunomuntu semunye indawo yakhe ethi umuntu indawo yami le sengibeka umuntu la ngemali engaka asikwazi lokho. Kanti umndeni wakaMthethwa uthi Thokola Themba amathunzi ayewukela nokube izindaba ezinhle lezi einduneni. uNdlunkulu Macele ungowesihlanu koNdlunkulu benkosi. Njoba engowesihlanu koNdlunkulu benkosi uma eshada ebhalisa umshado wakhe eMantshini empangeni wabe esethulwa ngokusemthethweni ukuthi yena ungena eNdlunkulu yakaMamnqayi njengenkosikazi eseNdlunkulu kaMamnqayi. Yonke into yakhe njengenkosikazi ubeyenza isuka kaMamnqayi ngisho igula ukudla yonke into biyenzeka kaMamnqayi. And uma ke esezala ke izingane zakhe ke kuzalwa noMduduzi lo osehlonziwe namhlanje wabeke yena esephinda futhi ethulwa njengomnayi wenkosana. So ke isiZulu ke sithi sakithi la kaMthethwa sithi isinguni sithi ofakiwe esiswini njengomnayi wenkosana uyasidla isihlalo. Noma ngabe ibise khona inkosana ibingathathwanga isitha lesayithatha lo ubevela njengomnayi wenkosana isihlalo kungesakhe ukuba
into kababa ingaphuma ekhaya siyajabula baba. Sijabula kakhulu ngoba siyabona ukuthi uShembe wathi efike emhlabeni wathi lalela Zulu oh lalela abantu bengiphethe ngeswe lethu. Wathi siyaziswe iziswe ziyafungama. Zifungama ngathi okuyinyoni, inyoni kusha amahlokohloko. Lokho enikwenzile bantwana benkosi kusilamlele kulamahlokohloko bese efungamela lensimo kaShangane. Ilokho engathi ngiyakujabulela ukuthi lensimo kaShangane amahlokohloko ebeyifungamela. Siyaziswe iziswe sisa ngomnyayiza kaNdaba uthi lalela Zulu nazi iziswe zifungama. Bezifungama kwafungama bona basesiswini. Njengathi thina induna njengoba indlunkulu isifike kuleli zinga la ebiza khona induna izazisa ukuthi siqedile ngobukhosi. Sikuthokozela kakhulu lokho ngoba kuzokwenza ukuthi kusebenzeke ngokuthula ngaphakathi esizweni intuthuko ihambe ngemfanelo. Lesi sizwe esingesibaluleke kakhulu emlandweni wesizwe sakaZulu njengoba kumbumbu waso wakhuliswa khona kwemthethwa. Kumanje sekulindwe umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kwaZulu Natal ukuba kukhiphe isitifiketi ukuze kibekwe ngokusemthethweni inkosi. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uphilane kaMzimba uyidelelo babafokazana kaCebekhulu ngibika ngwele kaMhlana kwamthethwa. Ibalelwe ngaphezulu kwama-30 imililo sekubikwe ngayo kusukela ngenyanga edlule kuze kube imanje. Lokhu kuvezwe abenhlangano esebenza ngabomlilo Working on Fire labakabathi imiphakathi ingasigwema izingozi eziphathelene nomlilo uma ke ingafundiseka ngendlela efanele iphinde ke iqikelele. Baveza lokhu njengoba ke isikhathi sobusika kuyilapho ke kuvamise ukwanda khona imililo. Uxwayisa imiphakathi ngobungozi bomlilo ikakhulukazi njengoba kuyisikhathi sobusika. uMakhosi Dladla wenhlangano iWorking on Fire uthi imililo engahlelelwe idala umonakalo. Isikhathi sebusika lesi sikusona njengamanje siyafisa nje ukuqwashisa amalungu omphakathi ikakhulukazi ngoba isikhathi la kunenkinga zemililo yamahlathi neyamadlelo. Leyo mlilo ayigcina emahlathini namadlelweni igcina sifinyelele nasemakhaya nakhona futhi emadlelweni iyona ngoba lapha emadlelweni kuhlala imfuyo. So makusha amadlelo ngendlela engeke umthethweni noma sinome kanjani kugcina inkomo noma imfuyo ingasenayo ukudla. Laba soke befuyile futhi kuba nzima ukuthi bakwazi ukuthengela imfuyo yabo ukudla. So ingakho siye sithi eWorking on Fire kulama programs esinawo okufundisa ezikoleni nasemphakathini abantu bahlala emakhaya nabo bangabamba ichaza ukuvimba noma ukuvikela imiphakathi yabo ukuthi ingashiswa umlilo nokuvikela amadlelo. Njengoba sengishilo ukuthi imfuyo ingezinye zezinto ezithembela kuyona imvelo. So kunje kulesi sikhathi iWorking on Fire sigxile kakhulu ekushiseni kwemililo nokuyivimba. Nakuma programs ke la sivakashela ikole nemphakathi la siqwashisa khona ukuthi ababheke ukuthi iziphi izinto ezingenzeka kulesi sikhathi. Imililo eminingi iqhamuka emadleleni kungazelele umuntu futhi mayiqhamuka uthola ukuthi isimo sezulu siyesibi okwenza le mililo ingalawuleki kalula. Uthola libalele nomoya umlilo oshanga leso sikhathi akulula ukuthi ungawulawula futhi uthi mawusha nemvelo uyilimazi. uDladla uthi ukuguquka kwesimo sezulu samanje kunomthelela kepha kumele kuqaphelwe. Isikhathi esikusona isikhathi la khona sihlaselwe i-climate change. So imililo yamahlathi namadlelo ingezinye zezinto eziba nomthelela ukuthi isimo sibe sibi ngoba makusho umlilo libalele kunomoya omningi. Indlela umlilo osha ngayo ushisa utshani nezimpande zakhona. Ingakho uye ubone kwezinye indawo utshani obabukhona thothi abusamili ngoba sebasha kubaze basha ezimpandeni. Uphinde wakuveza uDladla ukuthi abantu bangenza kanjani uma befuna ukuqala emililo. Ukuthi amalungu omphathi bayafisa ukuthi bashise kuye kube kuhle ukuthi babheke laba abacwaningayo kahle ukuthi utshani bukulungele ukuthi kungashisa ngoba kunanezilwane esuke ihlala lapha yana etshanini noma ngabe semahlathini. Ukushisa kuba kuhle siyakusebenzisa uclean kodwa siye sithi mawuzoshisa ubheka ukuthi isimo sezulu sinjani ukuze ungashisi singekho right. So siyakusebenzisa nje uclean endaweni ehlala kuzona siyakusebenzisa futhi ukuze utshani buphinde bumile kabusha. So ke kube kuhle ukuthi amalungu omphathi endaweni abazoshisa ngakube into esihlelayo makuhleliwe kuba kuhle. Siyasebenzisa futhi ukushisa umlilo masenza
amabhande senze ukuthi makunomlilo oqhamuka kungazelele umuntu ufike uvinjwe leli bhande sisuke silishisile nakhona sisithi masikwenze ngendlela ehlelekile sibambisane sisebenzisane nezinhlaka ezihlukahlukene. Izindabeni za1KZN TV ku-Ayanda Dube eMgungundlovu. Izulwini Chamber of Business Foundation iZCBF idluliseleke ngokusemthethweni izincwadi zokushayela kubafundi abali-16 bebengaphansi kohlelo laminyaka yonke lapho lenhlangano ilekelela abantu abasha ngokubaxhasa ukuthi ke bathole izincwadi zokushayela. Omunye abafundi abahlomlile uthi ke sekuzoba lula ukuthi ke bafake izicelo zemisebenzi njengoba imisebenzi eminingi ifuna umuntu ukuthi abe nezincwadi ezisemthethweni zokushayela. Kulokho kuyinzuzo okuncane abasuke benakho noma imadlana abasuke benayo iyona ke abayiqokelelayo ukusebenziseni ukuthi balekelele intsha ikwazi ukuthola izincwadi zokushayela. Cyril, who you've met, puts together these programs, and we try and do it with what funding we have. And this one is, in particular, was to train 16 students to give them a driving license. It's done through a outside source company, and we are quite pleased to tell you that today we have 9 people here and another 7 that are absent, but that certainly they have benefited by getting their licenses, and we think it's going to do a lot for them going forward. uPeterson uqhuba uthi ke ngaphambilini bakwazile ukuthi ke ngalolu hlelo lokusiza ngezincwadi zokushayela basize nalabo abakhubazekile abali-12 nokuzobalekelela ukuthi nabo bakwazi ukushayela izimoto ezakhelwe bona. Uthi ke bajabula ukuthi ke imiphumela yalokho iyabonakala. People have been coming back and telling us how much it's helped them change their lives. We've recently had one where we've brought ladies in and they've learned how to sew. And after 2 weeks, we went to the presentation where the dresses that they had manufactured were judged by the CETA as being of a high standard. And these people can now earn a living, and that makes a big difference. So yes, that's what basically drives us. Le program ayisizi nje kuphela intsha kepha ke nosomabhizinisi nabo kukhona abakuhlomulayo njengoba ke inkampani iManute Driving School kuyiyo efundisa abafundi ukushayela. Siyabonga kakhulu ngamathuba afana nalawo ukuze nathi sikwazi ukucontribute kwi-development ye-youth. Kuyinto esiyithanda kakhulu. Sikhona ezinye inhlelo esizenzayo kodwa ke driving school iyona esinvolve kakhulu kuyona. Kusilekelela kakhulu ukutholeni lama program manje ngoba mawukwazi ukuthola abafundi abawumthamo ekusuthi nemali izoza ithi uba umthamano ozokwazi ukuthi ikulekelele ekuhlangabezeni nendleko zokudrive nje izokubani driving school ekusuthi kuloba program manje wona siza kakhulu noma kunento ezinkulu eksifuna ukuzenza ukuthuthukisa i-driving school siyakwazi ukuthi makufika imali emthamo ukwazi ukuthi wenze lelo kuzali kodwa akusijabulisa kakhulu ukuba iphathi yokuthuthukisa umphakathi. Leli ke kube ithuba eliyingqayizivele kuyintsha ebikade iyingxenye yalolu hlelo njengoba ke ithi sizokwazi nokufaka izicelo zemisebenzi njengoba ngaphambilini bekuba ke ingqinamba ngenxa ukuthi ke imisebenzi eminingi isifuna izincwadi zokushayela esemthethweni. Program isize kakhulu ngoba abanye bethu bebengakwazi uku-afford ukuthi bekwazi ukukhokhela indleko zokufunda abanye behlele emakhaya. Lokhu kusizile ukuthi sikwazi ungena senze izinto zenzeke. Le program ingilekelelile nje kakhulu and benginenkinga ukuthi ngizokhokha qala kanjani indaba driving because benginenazi ingazi zoqhubeka kanjani and angisebenzi. So ukuvela kwaleli thuba ukuvela kwayi nje angazi kundumezulu kubili. Isize kakhulu ngoba abanye bethu bebenganayo imali yokuthi beqhubekele phambili benze i-driver's license. Lesigezi indaba zo1KZN TV ngingusamkeliswe Nqulunga ngiseRichards Bay. Phinde futhi sayitolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Siphinde sikwamukele imbukelo usabukele zona indaba ze1KZN TV nazo bekuyihlokwana obekuyizona behamba phambili. Upungwenge yokuvakasha eThekwini ubaba kwelokudlongula indodakazi kanti balindeke ulubofuzo ukuze bancwabe. Ake sibheke ngosini yezomnotho.
irandi lakuleli lu-18.56 emaqhathaniswa nedola lasemelika, libe 19.94 emaqhathaniswa ne-euro, libe 23.54 emaqhathaniswa nepawundi laseBrithani, igolide lona lu-$2,335.02 i-ounce, uwolo ongahlozwe wona u-$86.24 umphongolo. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje hlangabeze ezinye ke kusasa ngase isikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.